Nina bankashana kamenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ikhona eNingizimu Afrika. Sabengelela le Blaqlife TV sinawe ke la igama lami uKing Saqaka. Ngwalapha kaluqa kanti igama lohlelo sibuza ukuthi uthakathwe ubani. Kungenzeka ukuthi nawe unenkinga ekhona nje oyizwayo ukuthi cha le yayingekenzeka kubo sibanibani. Akangifakelanga ikhubalo. Sikhuluma leyo nto ke sikhuluma nabo abantu siyayizwela ukuthi bathini. Sibonga kakhulu ama subscribers nama likes nama comment nokunye ke nekusendana ukhuluma nathi nisibonisa lapha nalapha siyakhula. Bese kuba khona ke abanye nje abayigconekelayo obona ukuthi ngosiyami zithunyiwe lezi kodwa ke qhubekane nganza ukuthi kwayilokho ke esayitha kwenza nje nathi sibone ukuthi kukhona abantu abakopelayo nababukela kuthina ukuze sikwazi ukuqhubeka siye phambili. Qhubekane ke ngazathi nilethe ama support nananguma yipi indlela. Singena ohlelweni ke sizwe ukuthi osihambele namhlanje uzokhuluma ngani mhlambe ke asibingelele butwana. Njani bhuti? Sikhona njani? Sikhona. Mhlawumbe ngenxa yokusinda kodaba nezinto eziningi asifuni ukuveza negama lakho kodwa singafisa ukwazi ukuthi ubhuti ke ekukhuleni kwakhe ukhulelephi amabanga aphansi okufunda wenzelephi kwahamba kwafika phi. Kusho ukuthi mina abafo ngikhulele lapha endaweni yaseMelmoti bengihlala esigodini kuthiwa isendaba zensango. Okay. Yebo, la ngikhulele khona ngifundile khona ePrimary ngafunda no matric. Yeah. Then ngase ngiyasuka ngayobamba itoho. Kancane empangeni eNandos then ngase ngathola isikhala ngapha eThekwini ngeza ngazofunda ngithe kufundeni kwami ngafunda ngathola ukuthi sengizoba nomntwana ngathola itoho ngasebenza kwelinye lamahotela elingapha ngase wa drop off esikoleni nxa ngidropanga off ngaqhubeka nje ngayibamba ngapha ngenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ingaze ngixake nabazali kakhulu sebekumele bondla ingane nami ngikwazi ukuthi ngifake isandla. Ngithi ngifuna ukubuza esikoleni ongekho bukhali ngisho lana phela uyabonakala uhuqu ukuthi awulutho nje kwakubamba nje lokho uthi nje alright. So ngokwempilo yakhe ese high school ngoba phela kuyazi kunama challenges lapha nalapha ingane ayifani mfethu mhlawumbe ekhaya wona ophila kanjani nani kwazi ukukhona ukuphila noma nani caphuna kusala noma nani mayimbuya ngothi wakwenzakalana ekhaya. No sasikhona ukuphila sasiphila nje umndeni esingawubuya kwi-middle class because ubaba wayefaka akufakayo nomama afaka ngeke ngize ngisho ngithi lapho ukhule ngiswele because angikhumbuli ngithi ngilala ngingadlile ngenxa ukuthi awukho ukuthile even nama trip esikoleni mayahanjwa umuntu sasiwahamba yabo nje kwa impilo ibi kahle nje sasidabuka lo thisha amasekhanje sasilehlobe kanjalo akhanda udabusela lo thisha bazathi ngusamhambiseni naye yabona lokho kokuntswephu. So ufunda mfethu wena engqondweni yakho wawuthi mawukhulu ufisa ukuba yini? Kahlahle mina nganginefisa ezu2 angifisa uba udokotela kuthe kodwa makhamba isikhathi sempilo ukubone vele uma sase primary inhlezini nama lokhuza namaningi but kuthe uqhubeka ukuhamba isikhathi ngathola ukuthi into engiyithandayo ngithanda kakhulu ifundo lezokupheka hospitality ngenxa ukuthi ke uyazi nawe esindle eminyama abazali bayokusho ukuthi ifundo zinzona lezokupheka ifundo zamantombazane so then nga-end up sengene omunye umkhakha lo wobuchwepheshe bama computer ngafundela IT. Yes. Okay. So omunye umuntu mhlawumbe uyibuza ukuthi kwi-IT mhlawumbe yini wafike wahlabezana naye ingqinamba owayibuka ukuthi mhlawumbe kwakungcono lapha na kwi-hospitality kunokuthi ngene kulento owayibuka nje coding. Yes, coding. Yeah. Yona nje engazuthi ithanda ukuqina kakhulu. Yes, coding. Yeah. Usuka sethi fahla ukuthi wathi mawufika esikoleni kwavela nomntwana out of the blue waphoqeleka ukuthi uncelisa amawele. Impilo yayinjani lapho? Usewufunda ngapha uyasebenza ngapha nomntwana ngapha uma wengane ngapha. Ngisho khona ukuthi end up kwaba nama challenges because kumanje like idiploma yami ngicomplete like completely but ngiyakwazi ukuthi with ama ends enginawo ngikwazi ukuthola umsebenzi ngiqhubekele nempilo because ngaleso sikhathi if kwesisikhathi sasebenza ama shift because sehotel uthothi ngiphambana nesikhathi sokuya esikoleni but ngiyayidinga imali kumele lokho kwenzeke but khona kwakuzameka till ngize ngithole
i-disturbance ngithole umsebenzi ongconywana eGoli ngisuka la khona umama engahlana naye lapha ehotela ine problem nje ye-computer ngikhombisa nami ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngamlekelela then kwase kuvela isikhala ke wangibiza wangisa le eGoli and ngahamba ngoba futhi imali yayingcono and lento ewayengifake kuyona ihambelana vele nomkhakha lo engangufundela so ngaqhubeka ke ngaya khona eGoli ngayobamba itoho lelo ngasebenza ngamafuphi wona bafo uthi into enoyenzayo ongayithandi libona ithuba elingakwakhela into oyithandayo bese uyaqhubeka impela bafo because kwesinye isikhathi ke kwenze kahlahle mina imoto sengiphila ngayo njengamanje ilethi if khona into engiyitholayo mhlawumbe mathola itoho manje mufika kulelo toho bheka ukuthi yini into engayenza la engikhona ukuthi ingithuthukise ngephambili because sometimes kunzima uyakwazi ukufunda ubuye uzohlala nezinto zakho uhlala ekhaya ungakwazi ukuthi uqhubekele phambili but khona lokho okutholile zama ngisho bekuthiwa ushintsha mindset ushitha kancane but uyazi ukuthi it's for something that's a better ezoqhamuka now ususegoli uyaqala uyasebenza sichazele kabanzi ngempilo yakho nje uqala eGoli yonke iprocess staff usebenza naso abantu osebenza nabo ukuhlala kwakho uqhubeka kwakho nje kuyaphambili ekusukeni kwami ngeGoli khona kwakunzinyana because at the time akekho umuntu engathi ngafela kuyena because ubhuti wami ngathola ukuthi akekho mangifika eGoli then ngazama ukuxhumana nabanye abafowethu noma kwathi ubanzimanyana uyazi uma ufika ivele yonke into ibelula wabwathi ubanzimanyana kwakhona ukudlaleka abanye bekhokhisa imali eziningi but kodwa lokho vele indlela yempilo nendlela yokukhula ukuthi sikwazi ukovercome amanye ama challenges so ngafika eGoli ngasebenza kwaba kuhle kwamnandi ngahlangana nenye team fortunately sonke esasihlangane nabo lapha sasifika because ioffice lalivula ubuntu like suke endaweni ezihlukene siyaxoxa abanye abakhona eGoli abanye basuka ku Richards Bay yabo siyaxoxa nje kwabamnandi sakhula nje sagrand sawumndeni nomphathi wethu futhi asiphethe kahle siholela ngesikhathi esenzela yonke izinto kahle thili kuze kwenzeke eletha omunye usisi khona usisi wamletha behlala khona eGoli amlethe lo sisi lo athi ucela sithi sizomtrainer simkhombisa umsebenzi ukuthi wenziwa kanjani nangempela siwenza umsebenzi kube kuhle kube right then aqede leyo nyanga leyo the following month aqala angene umuntu kwiposition yakhe asebenza so mayesebenza like asiboni inkinga asiboni lutho but eseqale into esayinaka after sengihambile ngaze ngawubona umuntu wezulu because khona izinto engangayiboni kahle seqala siyabuya ingqondo ukuthi awu ebenokwenza izinto ezifani like uthothi sihleli nje kanje eofisini idesk lakhe elami elomunye uma eyochama qoqa yonke into yakhe isikhwama phone avala ubag ahambe nakho konke etoilet hayibo abuye afika asibeke uyaphuma esitolo hamba nomthwalo wakhe uye kitchen uya kwelinye office ngale ufuna something idesk lakhe kuphela lempilo yokuqoqa nje silokhu sihleke ukuthi lo sisi uyahlanyana uma eke wakhohlwa isikhwama waphuma wabuya uma de khona ukudla esikhwameni akasakudla ukuthatha same time phambi kwena uthi uyafihla yokuthunta uthe emgqonyeni lapha ubuye uvale isikhaftini sakho yaswasha afaka ama gloves aswasha isikhaftini aswashe azivale asifake isikhwameni sibuthi lo muntu lona kwenzakalani ngempilo yakhe lapho asinakeli Friday masolile siyaphumela out negenge esisebenza nayo naye abe khona sishayela ama drinks bese sihlanisa indaba yeUber sithi sibuzo okay wena uhlala ngapha ngaseduzana imoto eyiqale ngawo igcine ngalabo abangapha yena akafuni ifanga ngabe imoto iqala ngayi cha akafuni sibonela ahlala khona imoto izoqala ngathi esikude isitilive uyena ogcina ukuhamba nemoto simbuzi waye ngafuni sibonela ahlala khona ethe abantu benza izinto engasile inehleze menshina nje izinto ezinegative ekhuluma ngemithi nangani thili kuze kube nemeeting kwakuzoba nemeeting ePretoria eofficeini esePretoria la ka USAID masiya khona ekseni simlinde sifike officeini simlinde imoto iharishiwe emsebenzini simlinde uma sibuya sizobuya nenye imoto enye simlinde sesibonise lo muntu lona kuyoshawa 8 meeting ngo9 ngisazostaka kwi traffic lendlela umbhele ko Haniju unqamula uya ePitoli sivele simfonele angayibamba ifoni simsendele WhatsApp sithi siyahamba manje singene emotweni sami phela meeting ntambama sesibuya sidlule eAvis thatha imoto enye sibuye ngayo I think
between uPretoria neGoli sathola ingozi yemoto. Sure. Saphaphama esibhedlela eKalafong Hospital. Masithiwa lengozi yemoto and futhi umabesho bathi he was the first person wafika kwisini. Yena lo sisi ade engekho kwi-meeting. Esezwile ukuthi silimele yena wafika. Because I remember when I woke up ekhona wathi yazi into engenza ukuthi ngingafiki lento lena ngiyibonisiwe ukuthi lengozi izokwenzeka. And I remember ngamphendula ngathi pho usasitshela ngani thina. Then emva lokho wangisayidakelwe nama amaphilisi odokotela bebhizi nami. Ngihlala isikhashana ngiphume ngendlini like belokhu befika abantu bezongibona. So la ngemuva ngakukhona amabhodlela ayisele e-Tshuthe clinic abaye esibhedlela banginanga kahle. So sengihlele endlini bengikhipha amabhodlela naye afike futhi endlini ezongibona kube grand. Then after 2 weeks ngibuyele emsebenzini. Mangibuyele emsebenzini ngizwe call e-head office eThekwini kuthiwa ukhona okumangalele uthi uyamhlukumeza ugcina manje usumenzela no black magic. Ngisuhela umuntu kanjani uma ngizwa umphathi ashethi kuthiwa kuthola lamabhodlela akho anegazi deskini likakholi igwaba. Buza ukuthi ngaleso sikhathi bengekho. Bengigula ngisalimele and shothi sengazi ngisho kuthiwa ngithatha umuntu ngithatha ngegazi lami ngawenza kanjani into efana naleyo. Umphathi ahleke futhi. But lento lena kube into serious because manje wasegcina even eoffice nje sekunesithukuthezi esithile ngixabana nibanga into ubala mhlawumbe in that month mhlawumbe ngathola ama-call amathathu ephume eofficeini kuthiwa khona izinto engizenzayo when it's find ukuthi angenzi lutho yabo and angi-understand till kuze kusho omunye ucolleague ethi yazi khona umuntu olapha eJulius awuhambe sekhona uyobheka mangifika lo muntu lo afike angixoxela izinto zasekhaya aphinda azothinta nalolu daba ethi khona lo muntu onimise kabe emsebenzini animise kabe ndizophumula kahle nonke uma seniphumile ukuze akwazi ukuthi aqhube yasebenza because indlela nje kwakwenzeka ngayo kwakuyimix masala abaphathi asisazwani kahle sekuyaxabana luckily ugcine winile because ngibuyile and lezi zinto angifuni uqamba amabhuti into ezezulu angikhonzile but indlela ekwenzeka ngayo njengamanje ayisokusho mhlawumbe ngathola umuntu oright ongakwazi ukuthi mhlawumbe angilungisele izinto aqondise because ngiyabona indlela ekwenzeka ngayo impilo inzima kusikhathi manje mhlawumbe uyaphela unyaka umuntu athola imisebenzi akatholi lutho akwenzeki lutho kuvalekile so manje izinto ezifana nalezo omunye umuntu sometimes uthi umuntu uyamthemba uthi uyamsiza umfundise ngendlela le ekuthiwa menzise ngayo but yena abuka isitha kuwena because like honestly speaking angazi ngempela angikhumbule ngisho nangelanga elilodwa ngithi mhlawumbe khona sikubangayo noma ngithi ngimhambele ngifuna ukuthi mhlawumbe axoshwe noma ini angaze ngifana nale ukubuza leyo nto ebhuti ukuthi ngesikhathi eqala lento oqaqoqa izinto mayisuke ephuma echethe ukudla kukhona namasu naye nashintana ngawo noma khona into akaxabana naye before enza lento kwavele kwasuka into ade yona lo muntu angazi ngamchaza kanjani but uMandla usebenzisa abantu usebenzisa abantu akanqeni ukuthi afike axabane nami namhlanje mhlawumbe face to face ekseni usiyangihlekela uzobona omunye ongapha eceleni asakukhulumisa mhlawumbe ukuthi mase sihleli sesiyiphuzela izinto zethu ezimuntu setha wena njalo usibani ungitshelile ukuthi utheni ngami bese yaqala ukuthi hayibo angaze ngisho lo nto lo nomunye aqhamuke eseshithi hayibo usibani yazi nami wangitshela ukuthi ngubani and so nathi sibadala sisonke ngeke ukuthi yonke into njalo ihlezi kuthiwa ikusho mina wonke umuntu ethi kusho mina akekho omunye oseceleni ethi hayi ngizongomunye umuntu yonke into embi iqala isuke kimi and uma sesiyamconfronta siyambuza avela sisuke azenze ngathi uyahlanya aqoqa ikhoma zakhe aphuma hambe noma ikhele officeini like for a whole day aphuma intambama aphuma ahambe ebese nomkhubo okubuya yabona mayiswa yangena eminyango kukhona izinto ade seyigcoba uzizwe inuka lapha eqhamuka ezongena uyibuza ukuthi umuntu ade ehlele eTexini nalo muntu ebehleli kanjani yabo iperfume ikhona siyawafaka kodwa hayi ngayandlela leya yabo and lezi zinto zakhe zi different usuku nosuku ubone ukuthi khona izinto ezigcobile uyaqhutha ebusweni umbone nje ukuthi akayena umuntu ongathi unormal so now uthi finally ugcine kwazi ukuwina
which means ugcine nawe uphelelwa umsebenzi. Uphelile bhutama umsebenzi and uma uthi uyalandela into engaproveki nanokuthi kwenzakalani into enga-understandeki ukuthi yini ngisho abe kuthi uthathu lise-CCMA still icala still izofavor me yabo because like afuna qamba manga-understandanga and futhi ngavele ngaba ngisho nane-energy kulokhu ngifayithana nento zakhona because even nemali yakhona ngangithi ngiya-applyela yaka-UIF mhlawumbe imali ya-UIF it's only take 2 to 3 months but lani uthathile u2 years ingaphumi uzubona ukuthi yonke nje izinto khona izinto ade ibuphekile kunengqushunqushu enga-understandeki ukuthi kwenzakalani yabo. So nje angiyazi and ayikho into engikhumbulayo ngathi mhlawumbe saye saxabana noma khona into engayisho ngaye noma ethina angikhumbuli into efana naleyo. Kodwa awukazi ufike kwimqondo ukuthi mhlawumbe kukhona umuntu wesithathu kule ndaba because uyasho ukuthi amabhodlela okhishwa abantu endlini ongabonakalanga but kuthiwa abonakala etafuleni lo muntu. Don't you think khona umuntu wesithathu owazama uqhubeza le ndaba ebenkulu athathe la mabhodlela abeka lapha? Angazi mfowethu. Yabo nje kwangempela angazi. Angazi cause mina into ayingihlupha nanokuthi ke angazi noma ngathi kuyahlupha noma mina ngikhulelanga ekhaya mhlawumbe makuthiwa khona into encane sekugijinywa kiwa bande mina ngikhule umama uyasonda uthanda isonto most of the thing izinto eziningi nje makwenzeka esontweni khuluma nofata yini yabo so angikhulanga ngezinto lezi zezulu yabo lenkathi even lokho ekwashiwo ilo yamuntu wayengisiza even namanje okunye kwakhona ngakakwenzi because into engayijwayelanga ayikho egazini akukho egazini but kodwa manje uyabona ukuthi izinto ayihambi kahle umuntu kuyakhula ngeke ujethi uthola umsebenzi u2 months 3 months sekuphelile kuthiwa nizobuya like akuyona impilo leyo lokho umuntu wesithathe yazi kuyangichallenge ngiyacabanga because ngiyabuka noma ngihleli la ukuthi there's no way ukuthi kwangasuka wena uyobeka lawo mabhodlela lapho khona owasebenzisa ithuba shoot naye ngaleyo ndlela ngoba phela ngithi wona ongekho emsebenzini yes ulimele but still umuntu oyinkinga emsebenzini nakubantu bonke usekhona so someone must do something ukuthi athuke naye kube khona into ukuthi but lo muntu ofuna ukumthusa usebenzisa wena ukufaka deep enkingeni nokuthi akukhiphe so manje ngithi ngibuza leyo nto ukuthi awuzange uyicabange ngaleyo ndlela lutho angazi ngicabanga because into yaso mhlawumbe into yaso yangilahlisa ifocus kakhulu information engayithola kuye lo muntu ngalenkathi eshethi ebazi ukuthi ingozi izokwenzeka nakho umuntu lo engimhambile naye ufuna ungitshela ukuthi something eyenziwe kule moto enanihamba ngayo so manje mhlawumbe lokho nakho ngokunye kwangangenza ukuthi ngiluze mindset mhlawumbe ngingacabanga mhlawumbe khona umuntu wesithathu manje ngibuka lezi zinto eziwuthi wazi ngengozi mangifika ngapha eceleni nabo bangitshela ngengozi okusho ukuthi something oyaziyo and nanendlela obehave ngayo and before ngeke namuzo prophet ekhulumezi yabo nje and it's so weird ngoba manje osho ukuthi mhlawumbe ongenzela mhlawumbe ukwenza uthi uyayivikela angazi yabo uma usukhuluma igama lomuntu wesithathu angazi ngoba phela uma ubuka umuntu shouthi uma uqoqa into zakho shouthi ungeke uzuyishiye nje iglass yakhe yamanzi uma usukuma la uzosuma naye because manje usaba ukuthi shouthi ngizobuya sengifake something yabo khona lokho kuze kufike kulowo mqondo lokho kushuthi khona vele mhlawumbe into ekuthintile okay but asibukeke manje ukuthi ngokwakho njengoba uyasho ukuthi umuntu oyifanele nami okhula ngomthandazo wazi umthandazo the first option until today ucabanga ukuthi manje into engenza isimo sakho sibe ngcono ngaba yini ukuzama mhlawumbe mathiwa mhlawumbe khona umuntu alright phela abaningi awazi sewakhona nabantu abagangayo yabo umuntu kube ngazuthi ufuna ukusiza kanti i-opportunity ukuthi athola imali noma yenze yini like if anyone okhona unosizo olungasiza kuleyo nto le ngalamukela ngelinze ngilibalekele but batshela abantu emakhaya ukuthi ufundeleni and capable ukwenza umsebenzi in case kukhona umuntu ofuna ukuqasha utholakala kanjani ukuzakwazi ukuthi mhlambe akuthole uphinde uthole umsebenzi ozoba permanent ngoba lesipano show yasazi wasifundela balaleli bengathokoza uma kuthiwa mhlawumbe ngithola ithuba even any IT system support i-programming ne-technical
nilokhuzani ne-monitor and evaluation. It's another certificate ade ngisanda kuyenza. I think ngiyenze last year i-advance yakhona. Bengajabulela mangaba khona umuntu ongangilekelela ngalokho, ngikwazi ukuthi ngithole lo msebenzi engufundele, ngikwazi ukufezekisa namaphupha ami. Yeah. Bakuthola kephi number in case kukhona umuntu ovela amathuba? It's 071 090 3379. Ayiphinde futhi 071 090 3379. Ukuqinisekisa ke ngane zakwethu ubhuti njengoba ekhuluma lolu daba kadlale ukhuluma into eqondile adinga usizo kuyona. In case kukhona usizo ongahle umnike lona ungezi ngomlabalabo uzodlala ngaye. One, asifuna umuntu ozothi uzoba umlaphi ozolapha into angayazi. Cha, abantu ababelaphi bekaqhamuka from Blaqlife to ubhuti. Kodwa njengamanje bethinta inamba ufuna umuntu ongakwazi ukumsiza amtholela umsebenzi ongizomlonda yena nempilo yakhe kuyaphambili. Njengoba nembono indoda esekhulile ukuthi wonke umuntu ocabanga ukuthi ukhona umsebenzi angaba nawo lezi zifundo athi uyifundele ekhona ama companies amdinga amthintene inambeni yakhe nikhulume naye. Inamba yakhe nawo WhatsApp bot? Yebo nawo. Bengakhuluma nabo. Yeah, banginankinga. Sibonga kakhulu mntaka baba. Okay, siyabonga bot. Lolu hlelo ke sibuza ukuthi uthakathe ngubani le iBlaqlife TV igama lami King Saqaka ngokaluqa. Asenze njalo ke ngiyawazi umndeni weBlaqlife niyasiza la kufanele khona. Asenzeni njengoba ecelile. Siphinde sibonane ku episode elandelayo. Sale kahle.